Ushone ngosuku lomshado wakhe wesintu umgadli wamaZulu FC uBonginkosi Ntuli oneminyaka engu-32 owedlule emhlabeni ngokukhulu ukuzuma esibhedlela saseMgungundlovu izolo ngeSonto enqotshwa yisifo somdlavuza. Kubikwa ukuthi lo mgadli uhlaselwe ukugula emasontweni amabili adlule ngaphambi komdlalo weqembu lakhe nePolokwane City wabe esedluliselwa esibhedlela ngenxa yokuba nenkinga yokuphefumula. Iphephandaba Ilanga likhulume noyise walo mgadli uMnumzane Thulani Ntuli ochaza indodana yakhe njengomuntu obelazisa ikhaya futhi ewuhlonipha umndeni. Ukhulume nephephandaba ngemva kokusabalala kwezindaba zokudlula kwendodana yakhe. Uthe-ke bashaqekile ngalezi indaba wathi-ke umndeni usazohlangana udingide okuningi. Uthe-ke balimele ngokudlula kwendodana yakhe emhlabeni. uNtuli ukusho lokhu wanxusa ukuba aphinde ashayele ngoba-ke akwazi ukwanda kakhulu. Kuzokhumuleka ukuthi-ke ezinyangeni ezimbalwa ezedlule lo mgadli washadela unkosazana Sinenjabulo uMazungu Ntuli oyisikhulu esiphezulu saleli qembu futhi-ke oyindodakazi kaMengameli walo uMnumzane Sandile Zungu. AmaZulu agqameke ngeqiwa ntwala ngalo mgadli njengoba-ke besekuningi obekubhekiswe kuyena ngenxa yekhono lakhe lokubhakuzisa inethi. Ngokusho kwesitatimende esikhishwe yileli qembu, uNtuli ubesanda kuthola-ke ukuthi unesifo somdlavuza okuyisona okubika ukuthi-ke sigcine simgojela. Lo mdlalo bengomunye-ke wabadlali abaqavile kuleli qembu uke wagijima-ke kwiLamontville Golden Arrows, Mamelodi Sundowns nePlatinum Stars ukubala ambalwa. Okhulumela leli qembu uPhilane Ndlela utshele iphephandaba ukuthi uNtuli uhlaselwe yinkinga yokuphefumula esekempini yaleli qembu wabeke esexilongo ngaphambi kokudluliselwa esibhedlela. Uveze ukuthi ukushona kwakhe kubehle ngenhla ngoba-ke bese benethemba lokuthi uzolulama akwazi-ke ukubuyela ensimini. Umchaze njengomuntu obezithobile ehlonipha futhi-ke noma-ke enamanqoko. Besondene kakhulu naye njengoba-ke enguNtuli, mina-ke nginguNdlela. Obezibiza noma-ke besibizana ngobafo. Ubehlala-ke emamatheka ngaso sonke isikhathi futhi-ke engumqemane esho. Unxusa ukuba-ke abalandeli nomphakathi jikelele banikele noma-ke babanike isikhathi sokubhekana-ke nalesi simo esenzekile-ke bengasilindele. Uthe-ke basazobazisa noma-ke abalandeli namalungu omphakathi uma-ke sebehlanganile nomndeni wakaNtuli nowakwaZungu njengoba-ke ubesanda kuthatha-ke inkosikazi kulo mndeni. uLunga Sokhela wake waphatha-ke leli qembu phambilini naye-ke ubhonge emswaneni ngokudlulisa amazwi enduduzo noma-ke wazwakalisa nokushaqeka ngalezi indaba.